Sesingene khulu ngoma ishaya kakhulu ngoba lapha usaliwa phansi endoda empangeni awusuka mina ngeke ngikhuphule ngoba ngibamba ngobhondo It drive home show no for nkashekeshe 326 it drive home show ku Black Life Radio kanti lapha besiphethe usaliwa uthi suka shimane uthi suka shimana usoma ndoda uyabona amakhuluma ngengoma eshayo uyacela ukuthi ngicela nihlangana lapha e-workshop ngesonto lapha uzobe ilauncha ke iCD izobe setholakala nama CD yakhe i-album yakhe ephumayo ngale isonto ethi ziyamshiye zemhlangeni ukuthi ke kunjani ke ipromo ke uyikhiphile ke izolo usungakwazi ukuthi uyithole ku Facebook uyithole na ku Instagram uyithole na ku Twitter lapha